Yaphila uJesu bazalwane. Amen. Siyambonga uNkulunkulu othe wavula umnyango namhlanje. Glory unto the living God. Siyabulisa kinina bazalwane, sibonga ukufika kwenu. Sibulise kubazalwane abasibukela ku Facebook. Ngegama lenkosi sithi Nkosi benze umusa. Hallelujah. Abazalwane abasibukela ku YouTube siyabingelela kubona. Glory unto the living God. Abazalwane abalalela ama-audio ethu kanye nama-podcast siyabulisa kubona. Glory be to Jesus. Hallelujah. Siyabonga bazalwane ukuthi namhlanje inkosi ivula umnyango. Glory be unto the living God. Inomyalezo obekeke enhlizweni yabazalwane osukwini namhlanje engithanda ukuba sabelane nawo. Hallelujah. Bengisakhamela amagama ukuthi ngizobeka kanjani isihloko sami. Angisitholanga isingcono kunalesi. Isihloko sanamhlanje bazalwane sithi umkhuleko unamandla. Glory be to Jesus. Umkhuleko unamandla. Hallelujah. Sizokelezwini bazalwane sibonisane ngalo bese siyahlukana. Glory be unto the living God. Ngihlezi ngisho ukuthi the messages are never the same. Hallelujah. Uyayicela enkosini ukuthi inkosi lo myalezo ngiyakushare kanjani, ngiyokhonveya kanjani. Maqeda bese inkosi iyakhomba ukuthi indlela ezohamba ngayo nayo, because the messages are never the same. Even the packaging yawo iyahluka njalo bazalwane. Hallelujah. Ngiyacela ke ophethe bazalwane asifundele incwadi ekaJeremiah chapter 29 verse 11 verse laka 12. Hallelujah. Ela usikhonza. Jeremiah 29 verse 12. Then you will call upon me and come and pray to me. I will hear you. Hallelujah. Amen. Ngicela uphinde usiphindele manje. Jeremiah 29 verse 12. Then you will call upon me and come and pray to me, and I will hear you. Hallelujah. Amen. Khona uphethe ngesizulu bazalwane. Jeremiah 29 verse 12. Uthi niyakulibilisa niye ukukhuleka kini ngiyakunyiswa. Hallelujah. Amen. Niyakwenza njani bazalwane? Niyakwenza njani? Niyakumbiza. Hallelujah. Amen. Niyakumbiza niye ukukhuleka kimi. Then I, the Lord, I shall hear. Glory be to the living God. Singavala namehlo bazalwane. Baba nanti izwi lakho liyaphila liphefumulelwe nguwena. Khuluma ngalo ngazi ukuthi uyaqala ke Nkosi namhlanje usuthi umphefumulo wethu. Ngelihle nelikhethekile igama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Mana njalo Nkosi thatha udumo namanje ngoJesu lenkosi yethu. Amen. Hallelujah. Uma sifunda iBhayibheli bazalwane from the book of Genesis chapter 4 verse 26 lithi iBhayibheli kulezo insuku abantu baqala bese bakhuleka babiza igama lenkosi. Uthe abantu sebadaliwe uNkulunkulu sekabacreatile
then babona ukuthi uNkulunkulu ufanele ukuthi sikhuleke kuyena. Now the question engifuna ukuqala ngayo ithi, what is prayer? Uyini umthandazo? Uma sizokhuluma namhlanje sizothi umkhuleko unamandla. Uma namhlanje sizokhuluma sithi umthandazo unamandla. What is prayer? Umthandazo bazalwane ngiyayichaze ngithi mina uma ngikhuluma, it is a communication line between wena kanye nezulu. Wena ula emhlabeni, lithe iBhayibheli uma likhuluma thina singama ambassadors kaKristu, singamanxusa kaKristu. Kahle kahle bazalwane, i-citizenship yethu yasezulwini thina kahle kahle la emhlabeni singabadlulayo. Wahlabelela omunye umculi wethu ngale yaminyaka wathi singabahambayo thina lapha emhlabeni. So ipresence yethu la emhlabeni, it is but temporary ngoba siyadlula, but thina i-citizenship yethu isezulwini. Ingakho uJesu umethandaza encwadini kaJohn chapter 17 simuzwa athi, Baba, labo nginike bona ngibagcinile kuphela ngaphandle kwendodana yokulahla. Athi basezweni bona but akusibo bezwe. Now we understand abantu abangumntwana kaNkulunkulu ukuthi izwe hlezi njalo linama opposing forces eza azolisana nawe, but we understand ukuthi njalo fanele ukuthi uthathe ifoni, maqedwe ufonele ekhaya, ushayele ekhaya, ukhulume nabasekhaya, uchaze ukuthi Nkosi la ekhaya kunje kuhle kuyathandeka, but la ngikhona ngisemsebenzini. I-presence yami iyadlula la emhlabeni, ngibheke ekhaya ezulwini, so mina ngisiye vele wala. Glory be to Jesus. What is prayer? Prayer is a communication line between wena kanye noNkulunkulu. Ukhulumisana naye so that uzo understand izinto efanele kuba zenzeke while usaphila because yempilo yakho. Uzokwazi ukuthi ucele izinto enkosini, maqeda bese inkosi yakwenzela. Ingakho lithi iBhayibheli, whatever ocela ngomkhuleko wena bese inkosi iyakwenzela ngoba ucela emkhulekweni. So prayer is a communication line. Awukwazi ke ukuthi ungumntana kaNkulunkulu uhlale maqedwe ungathandazi. Uthi umthandazo wami noma ngikhuleka ngazi ukuthi ayizwakala, ngazi ukuthi inkosi ayizwa. Ngoba bazalwane imikhuleko noma ingakaphendulwa but enkosini iyezwakala. It doesn't mean ukuba prayers kuNkulunkulu awezwakala. Ingakho lithi iBhayibheli encwadini yeSambulo, imikhuleko yethu ifana nephunga lempepha elikhuphukela kuyena elinuka kamnandi. Lithi iBhayibheli athi uJohane ngathi ngabona hawu nasisitsha sempepha ngabuza ngathi yini le ekhuphukayo. Wathi umephendula wathi le yimikhuleko yabangcwele, ngoba umkhuleko nomkhuleko wenzayo uyafinyelela enkosini. Hallelujah. Kuyenzeka kubonakale ngazuthi ngithandazile Nkosi but umkhuleko wami awuphendulwa. Semeza uDaniel, noDaniel wathandaza but impendulo yangafika. Ngoba kuyenzeka uthandaze but impendulo ingafiki. Kuyenzeka ukhuleke ucabanga ukuthi amazulu azovuleka but amazulu uthi uyabuka ubona ukuthi amazulu avalekile. Kusuke kwenze njani? noDaniel wathandaza. Uma sethandazile ithi iBhayibheli weDaniel ingelosi ifika kuyena ithi, Daniel umkhuleko wakho wezwakala on the first day
I was restricted ngabantu. Ngangena empini with the Prince of Persia. Ngoba bazalwane uthe uPaul ubebhala wathi asibambene nenyama negazi bathe silwa nemimoya. Ingakho ngokuthi uyakhuleka kwesinye isikhathi kuyenzeka ungavumi ukuthi ukhuleke, but ngizothi wena pray anyway ngoba umthandazo unamandla. Kufanele ukuthi bawuzwa ukuthi ungathandazi kube la uthandaza khona mhlambe ibreakthrough yakho seyisondele. Ingakho sewuliswa kangaka sekufuna ukuthi kudivethwe i-attention yakho ethi hlala ungathandazi, ngoba ngasuthi uNkulunkulu umkhuleko wakho akawuzwa, but awunayo enye into eyi-communication line ongacommunicate ngayo noJehova unless you pray. And uthe uma nikhuleka mina ngiyonizwa, uthe wena thandaza yena maqedwe yezwa, ngoba lempilo izopresenta nezinto edinga ukuba ungatholakali kwenye indawo but utholakala usemthandazweni. Mele uthandaze, mele ukhuleke, nokuzwa ngathi amandla yaphela, amandla agcwaliswa ukuthi uhlele emthandazweni. Hallelujah. You can check scripture uzothola ukuthi bonke abazalwane bebakade bakhuleka. Nedi sekuhluka la emkhulekweni ukuthi umkhuleka bawukhulekayo unjani. Hallelujah. Ngoba lemikhuleko ayifani yabazalwane, yahluka. Glory be to Jesus. So kufanele uqikelele ukuthi njalo utholakala emthandazweni, and njalo ukhuleka umkhuleko ofanelekile esikhathini sakho esifanelekile. Hallelujah. Pray the right prayer at the right time. Hallelujah. But remain prayerful always. Lithe iBhayibheli malikhuluma khulekani ningaphezi, khulekani njalo njalo. Lithe iBhayibheli umkhuleko wenzelwa abantu bonke. Umkhuleko awunama favorite. Umkhuleko mawuthandaza awuthandazeli laba wena obathandayo kuphela. Umkhuleko awukhethi. Umkhuleko yingubo efaka wonke umuntu noma ekumele imbathwe yiwona wonke umuntu, ngoba labo abakhulekeli yibona ikusasa bazoba inkinga kuwena. Glory be to Jesus. Ingakho kufanele even ama-leaders ethu siwakhulekele. Glory be to Jesus. Bonke abantu senze make sure nalabo abayinkinga bahluphayo sibathandazele, ngoba impilo asiyazi. Impilo kusanokwenzeka ikulethe endaweni yalaba engabathandazelanga. Such is life. Ingakho kufanele ukuthi bakhulekele bonke abantu. Ingakho lithe iBhayibheli bonke sibakhulekele, ngoba injongo kaNkulunkulu ukuthi bonke abantu basindiswe baphinde bafinyelele kulazini iqiniso. Nalabo babona bakude neqiniso, make it a point that wena uyabathandazela, you are praying for them ukuthi inkosi ingenelele empilweni zabo, so that babone ukukhanya lo wena wahamba wabona. Umthandazo yebazalwane uyayishintsha izinto. Ngihambe ibanga ngabona ukuthi umkhuleko izinto uyayishintsha, izimo uyayiguqula. The more siqhubeka sithandaza kuba khona izinto ezishintshayo. Ngihambe ngahamba ngabona ukuthi umthandazo
nami ubuya ungishintshe. Lithi iBhayibheli encwadini kaLuke chapter 9 uJesu wanyuka wayothandaza. Lithi iBhayibheli uma ethandaza even ubuso bakhe bashintsha. Lithi iBhayibheli even impahla zakhe zaqala zaqhwebezela kwabonakala inkazimulo phezu kwakhe ngoba the more you pray it is the more wembathiswa ngenkazimulo, it is the more wembathiswa amandla uma uhlele emthandazweni. So as much as umthandazo ushintsha izinto, umthandazo ubuya ushintshe kwanawe. Hallelujah. So it does not mean ukuthi uNkulunkulu imikhuleko ayiphenduki, but ukhumbule ukuthi ekuphenduleni kwakhe imthandazo yonke into fanele ibe in line with his will. Kungathi umephendula kanti uphendula into ephambana nentando yakhe. Ingakho one of the core things uJesu abekade ayithandazela wathi inkosi asidlule kulesi sitsha hayi ngoba ngithanda mina but ngoba uthanda wena, but makwenzeke eyakhe intando ukuthi mangithandazile ngi-understand ukuthi umthandazo wami is in line na nentando yakho, ukuze mawenzeka ngizokwazi ukuthi ngithi inkosi mayenzeke eyakho intando. Hallelujah. Ubalulekile bazalwane umthandazo. Ubalulekile umkhuleko. Asihlaleni sikhuleke. Lithe iBhayibheli khulekani njalo njalo. Ngiyaphinda ebazalwane, khulekani njalo njalo. Iba ne-altar lakho lokuthandaza, kube nendawo la ukhuleka khona, kube nesikhathi osimisayo uthi during the day, the whole day, which is 24 hours, lesi isikhathi sami somkhuleko. Kubalulekile ukuba nesikhathi sakho somkhuleko. Uma uya endaweni yokukhuleka noma nesikhathi sakho sokukhuleka osibekile, kumele ukuthi ususe konke, uthethe konke, kungabi khona any disturbance or any disruption. Maqeda udetermine enhlizweni yakho ukuthi manje isikhathi sami sokukhuleka. Hallelujah. Even imicabango engamphazamisa while I'm in prayer right now, I arrest it ngegama likaJesu ukuze umkhuleko wami ungaphazamiseki. Even nabantu abangana timing abafona ngesikhathi sokukhuleka fanele kwaziwe ukuthi mangibeke lesikhathi lesi isikhathi sami sokukhuleka ngitholakala, ngisayokhuluma noBaba, ngisayokhuluma noNkulunkulu wami, ngisayokhuluma nomdali wami. Lapho usuwedwa. Lithi iBhayibheli bazalwane encwadini yezenzo chapter 3 bakhuphuka labazalwane uma bekhuphuka bayothandaza, uma befika endlini yokuthandaza ngoba bekade kuyihora lomkhuleko. Lithi iBhayibheli badibana nendoda emnyango wesango egedini. Lithi iBhayibheli uma bedibana nale ndoda, le ndoda yanyakaza athi emadoda nikwazi ukumane nidlule nje, abantu abamani bandlule bashiya something lana. Wathi la madoda umeyibheka le ndoda wabona ukuthi le ndoda seyijwayele ukuthi inikezwe imali. So bathi kule ndoda while on their way to pray, bathi kule ndoda sibheke. Uma le ndoda sibabheka bathi kuyona igolide nesiliva sinabo, but esinabo sinikeza bona ngegama lakaJesu waseNazaretha. Phinda maqeda waphila wangena nabo ethempelini wadumisa uNkulunkulu. Ngoba ebazalwane, when we pray kunezinto ezenzekayo, kunezinto eqhaqekayo, kunamachenye awayo
nayo ngelinye ilanga ngikhumbula uPaul benosila elithi iBhayibheli bathi beboshiwe beshayiwe lithi iBhayibheli phakathi nobusuku baqala badumisa bahweba amahwebo uma beqala bedumisa lithi iBhayibheli iboshwa zabezwa uma beqala bathi inkosi akekho njenganawe uma beqala bekhuleka lithi iBhayibheli maqeda kwenzeka into engakaze yenzeka lithi iBhayibheli bekade kumnyama bathi lithi iBhayibheli kwavuleka iminyango yejele lithi iBhayibheli amatheni onke awela phansi ngoba the more we pray kunezinto ezinyabazayo kunamatheni owayo kuneminyango evulekayo. That is why we remain praying ngoba lithi iBhayibheli wathathwa uPeter wafakwa ejele lithi iBhayibheli uHerodi inkosi esebonile ukuthi abantu lokhu abajabulisa ukuthi ubulala uJohane lithi iBhayibheli wamthatha wamfaka ejele but ibandla was praying. The church was praying. Lithi iBhayibheli bamkhulekela nesineke bamthandazela bathi inkosi siyaze usuze usejele inkosi silindele noma yini but we are praying ukuthi kungenzeki okubi kuyena akabuya phinda. Hallelujah. La emthandazweni funa intando yenkosi. Bathathe uJohane bambulala bathatha uPeter bamfaka ejele. Ithi lento uPeter uyacabanga lapha umfowethu ubulewe mina ngisejele before kulawa uqale wafakwa ejele. Lithi iBhayibheli waze wakhumula ibhandi wakhumula nenkathulo ebona kahle ukuthi lokho kwenzeke kumfowethu nakumina kuyalandela. Hallelujah. Glory be to Jesus. The church prayed. The church was praying. Lithi iBhayibheli kwafika ingelosi yazomkhipha wayibandla lithandaza. Lithi iBhayibheli wathi mesephumile wayendlini la bathandaza khona. Lithi iBhayibheli wafika emnyango wakokotha kweza intombazanyana. Unifika intombazanyana yathi uPeter usemnyama. In other words, ibandla sengayeke ukuthandaza. But lithi iBhayibheli azange bafuna ukukholwa ukuthi lento abayikhulekele seyenzeka. Awuthi the more you are praying bese mehlakha yavuleka uqala ukubona uNkulunkulu sekaphendulile umthandazo wakho. So that you do not keep on praying for izinto that God already has answered for. Hallelujah. Ukukhuleko bazalwane unamandla. Umthandazo unamandla. Angikhathali noma ungavukelwa yini noma ungahlaselwa yini noma ungaphendulelwa yini noma ngenzakalani empilweni yakho. Ukubambe ukuthi umkhuleko lo thandaza ngawe unamandla kuyona yonke into emilene nawe usendaweni right. Bambelele emthandazweni khuleka ungaphezi. Make it a point ukuthi isibani sakho noma umlilo wakho wokuthandaza awucisha uphele. Make it a point ukuthi you keep on praying noma bangathi impilo iyaphendulela noma bangathi izinto ayihambi ngendlela othanda ngoba yahambe ngakhona. Uzumadeli emthandazweni ungayishiya indawo yakho yokukhuleka. Khuleka njalo ngoba uNkulunkulu uyabona uNkulunkulu uyezwa. Lasifunde khona bazalwane ukuthi esiyokhuleka kuyena yena uyoqeda bese uyezwa. Bazalwane uyezwa nosikhuleka kuyena uyezwa each and every time uma simbiza maqeda bese uyaphendula umkhuleko wethu. That is why we are remaining emthandazweni
emsakazweni siyaqhubeka siyakhuleka ngoba bazalwane ukukhuleka kwethu kuthi noma inkosi ingamasenzeli lokho esicelayo kepha siyazi ukuthi ithembekile inkosi akunakwenzeka ukuthi ihlale ingathembeki yona inkosi ngesikhathi esimisiweyo izokwenza lokho esicele kuyona ingakho ushilo ezwini lakhe wathi at the right time I will make it happen. It means ukuthi isikhathi okuyisa sikafiki ingakho siqhubeka sithandaza simbiza ngoba siya understand ukuthi ezinye zezinto esiphela enkosini inkosi ingasenzeli zona inkosi salungisa thina inkosi saprepare thina ukuze lezi zinto ungayifika zifike zisithole sisendaweni right efanelekile yokwazi ukuyendlina lezi zinto ingakho kubonakala ngazuthi kunedile khona but we remain praying ukuthi inkosi lokushilo ikholekile ukuthi kwenze ngoba inkosi ayithembise maqedwe ingafeze lokho izokwenza ngempela izokwenza ingakho ngizothi mina namhlanje sengigcina inkosi inamandla umkhuleko unamandla atobhala kahle umkhuleko ibhuku lamakholwa kunamandla athola khona kuthi amandla unengekho simbalelele emkhulekweni uma sifike emthandazweni simbizo ngabonwayo maqedwa bese uyaphendula angithi ushile encwadini kaMateyu wathi hamba ungene erumini maqedwa uvala umnyango uyombiza ekusithekeni yena ubone ekusithekeni uzophendula abantu bebika uzophendula abantu bebona angeke azaliyeke qhubeka ukhuleke umthandazo wakho uyezwakala amazwi akho ayafika enkosini ukhala kwakho kuyafinyelela kuyo. Hallelujah. Pray always. Mayingabi khona into seqedile bazalwane mayingabi khona into ehlukanisa nokukhuleka. Hallelujah. Glory be to Jesus. Pray ungabi ne-excuse. Lithi iBhayibheli uJesu bekaba nomkhuba umkhuba kaJesu bekuwukuthi ubehlala nabantu umehlala nabantu but abanomkhuba wokumonyuka phakathi kwabantu nawe awufunde lowo mkhuba ukuthi noma kunabantu abakuwele ubeke usuke phakathi kwabantu ukuyohlala wedwa ubuhleli wedwa bese uyathandaza uthi inkosi namina naku enguletha kusuku lwanamhlanje ubulethe kuyena ngesinene uNkulunkulu obona labantu bangaboni khona uNkulunkulu ohlola inhliziyo maqeda vivinye izinto uzophendula nowakho umthandazo alikho izwi kuwena enophuma emlonyeni wakho maqeda bese liwela phansi but izwi nezwi lomkhuleko liyofinyelela emazulwini ngoba no-Israyeli lithi iBhayibheli the time ehlushwa ubelade ekhaya lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu ezothumela uMoses uthi Moses ngizwile ukukhala kwabantwana bakho maqeda ngabona ukuhlupheka kwabo phela sebehlile uNkulunkulu esimkhuleka yiloyo uyezwa umaqeda ukuzwa bese uyabona umaqeda ukubona bese uyezwa athohlabelela ubengeke adala indlebe kanti angezwa ubengeke adala amehlo kanti akaboni bengeke adala izandla kanti akakwazi ukubamba leso simo sakho esixakile leyo meko yakho ongazi uzophuma kuyona kanjani ithathu imikise enkosini athobhala kahle wakudala unebhalile ingoma yabengisi uthi oh what a friend we have in Jesus oh what peace we often forfeit all because we do not carry everything to
Sefikini sengina, take everything to God in prayer. So that uzoba nepeace. Ukuthi inkosi noma ngathi akakahlangana, but ngithathe konke in prayer ngakumisa kuwe. Ukuze wena ukunakekele on my behalf. Uma sesesandleni sakho uyazi uyophuma kanjani. Atohlabelelayo kwaZulu Nkosi uyazi wena ungumkhululi wami ukuthi ngiyonqoba kanjani ngoba wena ophethe wonke amakhiyi. Hallelujah. Bengizothi bazalwane seqedile umkhuleko unamandla. Asikhulekeni njalo njalo. Asikhulekeni singaphezi. Umkhuleko unamandla. Umkhuleko unamandla. Umkhuleko unamandla. Umkhuleko unamandla. Umkhuleko unamandla. Umkhuleko uyasebenza. Thandaza. Thandaza. Hallelujah. Thandaza, thandaza, thandaza. Thandaza. You will see God. Keep on praying. Hallelujah. Kosomo sangu sisi bazalwane inenzele mali.